Angisuyena sidalo somlando noma ihistorian kodwa ukuthi ngumuntu oyehluphayo nje ngendabuko yethu kakhulu sithina sizwe samaZulu noma thina sizwe simnyama. Ngiphinde ngiyihluphe futhi nangolimi lethu level oluyigugu ngalendlela oluyigugu ngalo ngoba ngiyaqonda kabanzi ukuthi liyigugu futhi okubalekile ukuthi silibambe singavumi lisiphunyule sizokwazi nathi ukudlulisela ezizukulwaneni nangezizukulwane ngoba masingabhekile lo gcina liphela nje kodwa kunephutha abafethu elenziwa abantu abangama-historians iphutha elincane nje ngekhulukhulu leli lokuthi mangabe besitshela imlando noma besixoxela imlando noma besethulela imlando bese lezo zinto bayithatha njengama-fact. Yebo khona kusuke kuyizinto nabo bayifunda emqingweni emaqenzi kodwa-ke angifuni ukuthi leyo nto siyibuke njengento osingathi ama-fact kwenzeka kanjalo ngempela ngoba akekho umuntu wayekhona akekho umuntu wakhona njengamanje wayephila ngaleso sikhathi onesiqiniseko sokuthi izinto zenzeka ngaleyo ndlela. Akekho umuntu onganesiqiniseko manje ngento eyenzeka ngo-1728, 1828, 1789. Akekho umuntu ongaba nesiqiniseko ngento eyenzeka kuleyo mnyaka. Akho ngisho noyedwa. Kodwa ingakho mina umlando ngokubuka njengento opinion based to ama-evidence athile umuntu eza nawo. Ngaya ngathi ngibuka ubaba uMbuso Khoza la ekhuluma ngesilo uShaka wathi isilo sasikhanya ngokwebala. Yangimangaza ke mina lento ngoba akusisona isilo engisaziyo leso njengoba sihlale sikhonjiswa yena la kamabonakude. Mina isithombe nje nginaso sesilo uShaka ukuthi wayenebala eliqinile. Kodwa kuba uMbuso Khoza wayeseyisekela lento ayishoyo ukuthi kungani nathi isilo uShaka sasikhanya ngokwebala. Wathi ngoba bangabubheka ezibongweni zakhe khona la kuthiwa khona ilanga elaphumela insizwa laNtsasa. Nento athi symbolize ibala lakhe ukuthi waye light in complexion. Uyambona ukuthi uqala aqhamuke nento engathi opinion ewumbono wakhe ebese lo mbono wakhe ewusekela ngeevidence. Ngento njenge-evidence. Umlando wayenguthatha njengento enjalo. Umlando asikwazi ukuthatha njengento eyifact ngoba sasingekho kwenzeka. Sasingekho sidalo. Manje ngiyaye ngizwe nje ngibona abantu begxeka indlela laba abantu abasethulela umlando wethu la kamabonakude. Begxeka indlela abayothula ngayo bethi hayi iqinisa liko laphana labantu abawazi umlando. Yabona lezi zinto lezizibukayo nginesiqiniseko sokuthi ngaphambi kokuthi badlalele zona ngaphambi kokuthi bayishuthe lezi iqephu baqale bahlale phansi nabantu abaningi osomlando abahlukahlukene ama-historians ahlukahlukene kuhlalwe nawo phansi ebese kuba yiwa abaxoxa lo mlando ngendlela nabo abasuke bewazi ngawo. Sonke singafunda incwadi eyodwa yomlando ngoba phela vele umlando ufundwa phansi. Sonke singafunda incwadi eyodwa yomlando kodwa ekugcineni indlela esi-understanda ngayo ayizufana. Ebese ngithi mina ngithi mangichaza umlando ngendlela engu-understanda ngawo omunye aphika athi hayi ngeke kanti naye ubukile nje wawubona wayesewu-understanda ngendlela yakhe. Kanti into kumele ukuthi siyenze lapho ukuyithatha lezi ndlela zethu zombili esibona ngazo siyibuke bese sibheke ukuthi ikhona ni-gap. Ngabe leyo gap inkulu kakhulu yini? Mangabe incane uyathola ukuthi into nje vele okumele ngaba siphikisana ngoba sichaza into eyodwa kodwa ngeindlela ezahlukahlukene. Engizama ukusho la ukuthi imlando bafethu into eyenzeka kudala umuntu wayekhona umuntu nesho ngayo. Inhloso nqangi yalezi zitori esizibukayo ukusikhumbuza ukuthi singobani sivela kuphi. Nangalamakhosi esisakhuluma ngawo namanje ukusifundisa ukuthi ayengobani ayenzani. Iyiphi indima ayidlala empilweni yethu njengesizwe simnyama. Kodwa abakwazi ukuthi bakwenze lokho ngokuthi basitshele exactly ngendlela okwenzeka ngayo ngoba nabo babengekho. Lento i-based ku-opinion esekelwe ama-evidence athile. Akekho umuntu ongaphika azame ngomlenze owodwa ngathi yena wayekhona. Iphutha ke lenziwa osomlando abanye lelo. Afowethu thina sijabulela nje ukuthi siyakhonjiswa ukuthi kwenzakalani. Noma kungasabanga ncamashi kodwa siyaba ne-idea ukuthi okay abakaZulu bezolizebelo nabakandwandwe kwakubanga ukuthi isilo uShaka sakhulela kwaMthethwa sikhuliswa inkosi uGodongwane.
ngabe yini ayifunda enkosini uGudungwane? Lokho akufunda ngabe wakwazi ukudlulisela ezweni samaZulu sonkana? Ngabe lokho kungi-affecta kanjani mina njengomuntu namhlanje? Yini ama opinion yabo ehambisana nama-evidence? Akusiyona i-fact. Akusiyona i-fact at all. Uma ngabe mina ngizothatha umlayezo la njengoba ngiseGoli nje ngifuna ukuhambisa ekhaya, kodwa lo mlayezo angifuni ukudlulisa ngefoni, angifuni futhi ukubhala phansi, kodwa ngifuna ukuthumela umuntu noma abantu abathile. Ngitshela umuntu ola eGoli edolobheni phakathi, ngithi nawo umyalezo, awuthathe lo soGoli awusefoslo, lo sefoslo awuthathe awuse-Standerton, lo se-Standerton awuthatha awuse-Forecrust, lo se-Forecrust awuthatha awuse-Newcastle, lo se-Newcastle awuthathe awuse eDanawuzi, lo se-Danawuzi awuthatha awuse-Nyanyado, lo se-Nyanyado awuthatha azokuthi cababa ekhaya, awutshela uMahlasa. Mfowethu ngiyakuthembisa into engiyishilo mina la kulo mlayezo mawusuka la eGoli nento ezofika uthola abazali bami ekhaya izofana, izohluka kakhulu ngenxa yendlela esihambile, ubude buhamba bayawonakalisa umphako. Ngenxa yendlela esihambile lo myalezo wami uyofika ekhaya ngaseyona lento engithumela uyiyo. Kangaka ukuthi nasekhaya bengawuthatha bobuke lo myalezo, bathathe nami bangibekela, bathi iyo lento oyishilo. Ukaningi ukuthi ngathi cha. Akusiyona. Umlando nawo into kanjalo. Angeke into eyenzeka ngo-1828 kube ukuthi namanje sitshela yona ngoba injalo akekho umuntu wayekhona. Ayekho noyedwa umuntu wayekhona. Manje nje awukwazi ukuphika uzume ngomlezodwa kusho kuhle kweqhude ligikilika libika ihlobo uthi wena lento ayenza kanje yenzeka kanje. It's not a fact. Umlando awusiyi fact. Ngokwami ukubona umlando awusiyi bekhuluma kabi ngami, ngicela ungabanaki ushada nami. Noma abantu bekhuluma kabi, ngicela ungabanaki.